Sinibingelele egameni likaJesu, bazalwane. Nje ngiyanibingelela. No, angiqale ngibonge kubo bonke abantu abathi bona bayathanda ukuba yingxenye yalolu hlelo ngoba lolu hlelo lwethu guys, ngaphandle kwalo, ngaphandle kwenu mind you, asinalo lolu hlelo. So ngiyambonga uNkulunkulu othi wasebenzisa impilo yami noma kubuhlungu kona ukuthi ngikwazi ukuma ngibheke ikhamera ngikhulume ngempilo yami cause ngiyazi mina kwabanye abantu nje angisangeni, I'm out of order kimi. So ngiyambonga uNkulunkulu kubazali nabantu bonke nje bomphakathi abethe uma belibona lolu hlelo bathi hhayi no, sizoba yingxenye yalo. Ngokukhulu ukuyithoba siyacela bandla ngoba lento engiyenzayo ngenzela izizukulwane, ngenzela abantwana abakhulayo ukuthi noma ngabe bahlangana nalesi simo sokungena ey'dakamizweni kodwa babe befundile kube khona abantu abayofunda ngabo. So ngiyabonga kakhulu before nje ngidlule angazi noma niyazi but kubaluleke kakhulu ukuthi sinxuse kumina ukuthi nenze konke lokhu okujwayele ukushiwo ukuthi kuyenziwa uma nibona uhlelo oluhlabahlosile noma olunesifundiso kakhulukazi for abantwana abasha nabasakhula nabasephakathi kule simo lesi esey'dakamizwa. So I'm all about nje ukuma phambi kwenu ngizokhuluma kakhulukazi ngey'dakamizwa. Ithi into yami angizenzi ngcono noma ngikho ngcono kunabanye abantwana but umusa nje kaNkulunkulu owahambela impilo yami nami ngayithola sengidibene naye uNkulunkulu ubuso nobuso ukuxoxa nami angitshela ukuthi lalela-ke ngoba usuzamile ngamandla akho nawa awami amandla ngizokukhipha ey'dakamizweni kodwa uma uzokwenza into eyodwa uzoma ukhulume emphakathini seyikole noma ngabe ikuphi lapho uzofinyelela khona ukuze ubatshele abantu ukuthi akukho ukuguquka kwesimo somuntu ngaphandle kwey'dakamizwa. Not ngey'dakamizwa kuphela but in general nje uma ufuna ukushintsha impilo yakho uyibone ukuthi ayiyi phambili noma ayiqhubekeli phambili noma iy'fiso zakho wawuy'fisa azenzeki, mthathe mntasekhaya. Ngizodlula nje la le ncwadi engike ngayikhuluma isenhlizweni yami nayo kakhulu. Kuthiwa abantwana bakwa-Israyeli bathi kuMose babesehambe isikhathi eside befuna ukuthi sebomile befuna indawo lapho bezophuza khona amanzi. Kuthiwa bahlangana nomfula noma ichibi noma ngathi yini but eyayinamanzi ababayo, yayinamanzi angaphuzeki. Lithi uMose waphendukela kuNkulunkulu uNkulunkulu wambuza wathi bomile abantwana bakho kodwa la manzi ala awaphuzeki. Kuthiwa uNkulunkulu wamkhombisa icembe, lelo cembe uMose yilo wathi uNkulunkulu akalithathe alifake emanzini ukuze amanzi aphuzeke. Lelo chibi lashintshwa kwathiwa igama lalo iMara ngoba amanzi ayekhona ayesephuzeka. Ithini into yami? Angishumayeli but ngizama ukukhombisa abantu ukuthi khona into ongayithatha esimeni sakho uyifake kuso ukuze kuphuzeke. Namanje ekuseni noma ngasiphi isikhathi ohlangana khona nale vidiyo wazi ukuthi ikhona i-solution inguJesu Kristu lo engamthatha mina ngamfaka esimeni sami sey'dakamizwa seminyaka ngoba kuyiqiniso mina ukuthi ayikho enye into engiyaziyo guys. Ngadlala ibhola ngaphuma ebholeni ngangena esidakamizweni kuze kube manje ayikho enye into engiyaziyo ngaphandle kokuthi ngazi isidakamizwa. So njengoba ngime la angimile ngamandla omuntu, angimile ngokuhlakanipha komuntu kepha nje ngime ngokuthi i-experience enginayo eyey'dakamizwa of which angithandi ukuthi ngihlale nolwazi enginalo ukuze ngicebise abanye abantu. Iyona agreement yami wathi uNkulunkulu kumina udinga amafemili nje noma awu-5 noma awu-4 ayosizakala ngempilo yami. Bakhona abangangifakazela ngalokho engikushoyo ku-anti wami angakusho lokho ngamtshela ngathi mina uNkulunkulu njengoba engikhipha-ke la
of which kade akusho lokho nede nje bengingaka-realise ukuthi uNkulunkulu uchaza ukuthini, but manje ngiyambonga ukuthi sengiyakwazi ungiphile amandla ukuthi ngime ngicebise umphakathi ngey'dakamizwa ngento ewubungozi eyimpi esibhekene nayo kulesi sikhathi samanje. uNkulunkulu anibusise bengidlula nje lapho. So bantu basekhaya namaphethelo, niyabona guys, niyabona nani, ngiyathoba kakhulu, ngiyabona izinto ezenzakalayo. Ngiyabona abafowethu osisi nodadewethu sigcwele emgaqweni sidla ama-drugs. Ngiyasibalekela, of which ngeke nize nisondele kuthina vele ngoba isimo esisuke sesikuso sisuke sesibheda, sisuke sesilahliwe, nathi sesizilahliwe. But into engicela ukukhuluma ngayo namhlanje ukuthi akuqali lapho, kukhona lapho okuqala khona. We-guys nje angicela ukukhuluma ngami, mina vele kwathiwa nje ubhema ama-drugs ngihlala emgaqweni akuqalanga lapho, kwaqala ngisekhaya nami ngiwumntwana, of which it didn't start ngama-drugs amakhulu, kwaqala ngalezi zinto ey'ncane nje, ogwayi, ngabhema ugwayi ngahamba hamba ngawubona engathi awusazwakali kahle. Ugufutwawu awusangizwa kahle ngangenela kwinsangu, uma ngingenela kwinsangu ngayibhema-ke isikhathi eside. That's when I was getting myself addicted ukuthi umzimba wami uhlale uyisidakamizwa because bakhona abantu abangakaze bawabhema ama-drugs but asifani, imizimba yethu ayifani. Kunomuntu nje okwaziwayo ukuthi uma ekuwabhema uyakwazi nokuyeka esabhema ugwayi angaphinde adlulele phambili. But kwabanye abaningi ila kuqala khona, kuqala ngama-cigarettes, sibheme into engikade ngiyicabanga izolo, yazi ngiyakhumbula nje mina, ugwayi loyo ngisawubhema ngangiwusaba ukuwubhema, ngangingawuthengi ugwayi uma ngingenawo uswidi ngoba ngangiy'tshela emqondweni wami vele ku-wrong. So ngangazi ukuthi ukubhema ugwayi ku-wrong ngoba ekhaya ngeke bazongithethisa futhi nothisha esikoleni bebengizwa nginuka ugwayi kuyinto e-wrong, but I continued, ngaqhubeka ngokubhema ugwayi, ngokubhema ugwayi, ngagcina sengingaba nankinga nawo. So inkinga yaqala lapho ukuthi into uyenza uyifihla up until uzwe iqeda amahloni ayo kuwe. So kwaqala kugwayi, ngaqhubekela phambili ngabhema insangu, ngithe uma ngisuka lapha kwinsangu ngayizwa engathi angizwa kahle ngase ngingenela otshwaleni. Into mina engiyibona mengihleli phansi noNkulunkulu sixoxa nje nabafowethu nabanye odadewethu ukuthi okushoyo ukuthi mina vele into yami yadlulela ngoba ngiwumuntu mina othi uma efica abantu benza into afike ayenze kakhulu kunabo adlule laba akade beyenza, kube ukuthi sebeyakubuka sebeyasho nabo ukuthi hayi bo, kwasengathi manje ithina esimfice kule nto kade uyenza. So yonke into engiyenzayo I was addicted kuyo, angazi ngumuntu onjani, uNkulunkulu nami usangikhombisa ukuthi who I am ngoba ngiyazi mina ukuthi lento engiyishoyo kunabantu mhlawumbe asebehambile emhlabeni, mhlawumbe futhi abasakhula abangakayi-understand-i lento yokuthi bona bawobani, bayini, yini ndaba kwenzeka nje ey'mpilweni zabo. So mina I've understand ukuthi into mengiyenza nje ngiyenza kakhulu, that's why ubona ngaze ngafika kuleli zinga, but ngayibhema insangu, ngaqala phansi manje ngaphuza otshwala of which i-goal noma isifiso enganginaso sasiphazamiseka lapho nalapho ngingakaboni ngitshela ukuthi ngiyasimenenja. Ingozi-ke ngicela ukukubalula lokhu, into oyenza uy'tshela ukuthi uyayimaneja more especially eyisidakamizwa ngoba asikho isidakamizwa okuwumuntu oyozwa ngaso esizozwa ngaye sona sifuna ukutshela umuntu. Isidakamizwa sifana nengane encane, siyakhula ngaphakathi, uma sesikhulile siku-overpower-we size sikushaye. Ngiyayithanda into ethanda kushiwo omunye umuntu uthi isidakamizwa noma ngabe isiphi esingakakushayi awukwazi ukusiyeka. Ngikubone manje nami lokho, angizenzi ngcono but izinto nje engiyifundayo along the way ukuthi kunezinto ongasoze way'tshela ukuthi uzokwazi ukuyimeneja, kunezinto ongasoze way'tshela ukuthi uzokwazi wena ukuthi hhayi zihlale nje zingale order wena oyifunayo. That's why kudlulela ngoba isidakamizwa sidakamizwa and imizwa ihamba hambe idambe, isijwayele leso sidakamizwa.
Mina ngaqala ngigwaye wodwa ngike ngasho u-previous show ngabhema abawu-2, ngabhema abawu-3 ngagcina sengithenga ama-20 nensangu ngokunjalo. Ngangiyibhema kanye, ngayibhema kawu-2 emini sengilala, ngagcina sengiyibhema nje nomini sekuyi-habit yami. So i-habit-ke iyingozi uma isidakamizwa ngoba igcina isiku-overpower futhi ifuna more noma i-gift noma ukudakwa kwemizwa kube ngaphezulu kwalokhu wena kwalokho osukujwayele noma okwazi. So kuhambe ngize ngibheme-ke ngiphuze utshwala ngibone ukuthi ngiyamikisa-ke manje. Sengiphumile nje ey'ndabeni zokuthi ngiyayinaka but mina ngingaboni ngoba number one ngisageza, number 2 ngisaphuma ekhaya noma ngithethiswa but kuyangenzela ukuthi uma ngicela into ngikwazi ukuyithola kusakhona ubaba-ke. May his soul rest in peace ngoba uyena umuntu owayekwazi ukuthi uma ngifuna into enze sure ukuthi ngiyayithola noma sengizenza izinto zami. So ingozi iqala lapho ukuthi ekutheni uyabona ukuthi hhayi ngisa-right mina ngisageza but lento engiyibonayo angiboni engathi ezongozi. Kunalokho ngizwana nama-out bayangivuma abantu emgaqweni. Angazi into abayongivumela noma mhlawumbe ukuthi ngiyafika nogwayi noma angiwusweli but namanje ngisayibuza yini ngampela le yenza ukuthi ngithandwe kodwa ngibe ngenza into wrong futhi ngithandwa abantu abaku-age yami esenza nabo lento. Abanye abantu abangayenzi lento abasithandi. Kudluleke lapho ngize ngibheme kuze kufike esikhathini sekubhema ama-drugs. So ngalento ngizama ukucacisa ukuthi akuqali uma senisibona emgaqweni, akuqali uma sesijova, akuqali uma sekubanjwa inkunzi, sekuboshwana, sekushawana, sekulimala abantu, akuqali lapho. Kuqala ey'ntweni ey'ncane esingayinakile thina ngoba nami ngangingazi ngangiy'tshela ukuthi ku-right-ke. Ungakhoni kwelinye into nje kuthiwa kunendlela iBhayibheli lami elikhulu lithi kunendlela enhle, kunendlela ebukeka inhle emehlweni abantu kepha isiphetho sayo singukufa. We-guys nami ngangingazi ukuthi ngobe ngiphila emgaqweni but ngangiyibhema iluzi. Angisho ukuthi obhema iluzi unezwe kahle ukuthi mhlampe nawe uyophelela emgaqweni ngokwakhe noma ngokudalwa kwakhe noma nje ngempilo yakhe mhlawumpe engeke aze aphelele emgaqweni ngoba bakhona abantu esaqala nabo but abagcinanga kuma-drugs lawa mina engangawabhema. Sengisho-ke kumuntu ongakangeni nhlobo ukuthi akuqali njengoba senisibona emgaqweni ngoba ngiyazi mina ukuthi ababhema iy'nsangu siyahlukaniswa. Obhema nje insangu manje ubone engathi hhayi u-safe yena uyabakhomba laba ababhema ama-drugs, ababhema ominyawubi, ababhema otasha, ababhema o-cocaine. Uyabakhomba ukuthi hhayi ngeke bla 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 and so forth. But I was touched ngihlangana nabafana besikole bekhuluma ngomfana kade ethwele la. Hhayi ukuthi ngithintwe ukuthi lento ayenzayo umfana othwalayo i-wrong. Babefunda nabami ngoba bathi buka nje sasifunda naye esikoleni, buke nje usenjani akasagezi. Ngithi mina yazi bafethu kube niyazi mangase nimbuze ukuthi waqala nje ngani. Lapho bahleli baphethe lento ekuthiwa le ebhenywa manje enembobo kodwa manje bayifaka insangu. Mhlampe naye waqala kanje ingoba anazi. Akekho umuntu ovele aqale nje esewumdlwembe. Yonke into iqala kancane. So lolu hlelo kahle kahle lonke olokukhuluma noma olokufundisa noma elokuthi ngibe isibonelo noma yini ongase uyicabange mina ngingakutshela nje kugcwale umlomo ukuthi uma kuthinta isidakamizwa you feel free to ask, you'll feel free to help, you'll feel free ungibandakanye kunoma yini ecatshwangwayo esedakamizweni because siningi isikhathi engisipendile ngizama ukuphuma but nayi into engiyithandayo ukuthi konke lokhu okuzama ukuphuma kunezinto engangiy'cosha one by one ezangisiza manje sengikwazi ukuhlala because ukube angikwazanga ukuy'cosha ngine-sure ngabe kunezinto ey'ningi engingazazi ngoba sibaningi asifani sibe sey'dakamizweni iminyaka mhlampe efanayo but i-experience yazo ayifani. Kunomuntu ongeke akhulume ngale ndlela mhlawumbe mina engizokhuluma ongakhuluma ngengcono kunami but ngiyazi mina ukuthi lokhu engangikucosha kungifundise ngithe uma ngihlala phansi noNkulunkulu engitshela ukuthi uyakhumbula udlula la, uyakhumbula udlule la.
ngangenzela ukuthi ube ne-notebook ozokwazi ukukhuluma ngayo, kungabibikho imibuzo, kungabibikho uhlelo ozocelwa ukuthi lu-athende olukhuluma ngesidakamizwa ongalazi. So that's why ngangikufaka kulesiya simo ngoba kuyiqiniso guys. Uma ngase nje kuthiwa ngiyalikhowutha iBhayibheli ngoba ilona engiphila ngalo, angizenzi ngcono, angizami ukuthi uma ungalifundi noma ungalazi mhlambe ukhona into e-wrong. Cha, sengitshela ukuthi into ezenzekayo eBhayibhelini khona la ngingasho khona iBhayibheli guys lifuna i-general knowledge nje. Uthi uma ulifundile alifuni umuntu ohlakaniphe kakhulu noma okholwe kakhulu noma osindiswe kakhulu noma ulazi kakhulu, lifuna nje i-general knowledge. Uma ukhona isitori osizwayo usi-relate nemanje indlela esiphila ngayo manje, ukhona ongakufanisa nakho ngoba kunesikhathi esiningi ukuthola ukuthi ungena ey'ntweni uy'tshela ukuthi wena ungenela wena, kanti cha, kunabantu ababonakalile emva kwakho ukuthi bazosizakala ngawe. I'm one of those people and angikho proud njengoba ngisho, but into engenza yodwa ukuthi ngibe proud ngokuthi ngikhulume ngami, it's because kunabantu abasha bazalwa daily, iy'ngane ezintsha and impi enkulu ibhekene nabantu abasha. Isitha siphezu kwethu guys, noma uyathanda noma awuthandi, sihlasela abantu abasha ngoba uyazi ukuthi ikusasa alikho, isizwe asikho uma thina bantu abasha siphela manje. So lolu hlelo it's all about that, lukhulu guys lolu hlelo, nami lungaphezu kwami but i-knowledge enginayo uNkulunkulu athi angiyishere, ngizokwenza sure ukuthi ngiyayishera and futhi ngixolise nje kakhulu sengivala kulo mbukiswano nje omncane athi uNkulunkulu angiwushere. Ngixolise kakhulu we guys, ngiyacela bandla, ngiyazehlisa okwamanje. Kunezinto ezingekho, angisho ukuthi ngifuna zime khona kuzoma ukuthi ngikhiphe information noma ulwazi enginalo ngenxa yedakamizwa, ngeke kuze kume. That's why ngiplanile, ngihlale phansi ukuthi noma ngabe yini engenza ukuthi abantu babone noma bezwe ukuthi kunomfana owasizakala ngey'dakamizwa and ongasaba ukukhuluma ngempilo yakhe ukuze kusizakale i-youth. So okunye ningakhomenta nje guys ngezinto ezi-right. Number 2, ngiyacela ukuthi kakhulu uma unengane obonayo ukuthi siyangena noma isingenile, just comment ngegama layo la ngikhuleka khona, nami ngizoyikhulekisa because nami angikho la ngikhona ngamandla ami but umusa kaNkulunkulu engihlale ngikhuleka ukuthi akwanele uNkulunkulu mekuyimina ngedwa ngoba sibaningi namanje kunabasathunjwa. Everyday kuba khona umuntu ongenawo, it's either about 5 umhlaba wonke ey'dakamizwa noma ngabe isiphi, angikhathali noma ungathini, yileyo i-research ephruviwe nami engiyaziyo, uyayizwa leyo nto. So okunye nje nokunye ngohlelo lolu olubizwa ngesifiso somusa, ngiyacela manje ukuthi sikubambe noma ubone ukuthi eyi yazi angikuthandi lokhu noma kunento engenzeki kahle ngenxa yohlelo, singakhulisana nje ukuze nami ngizokhula in terms of ukuhlala phansi ngikhulume ngami, uya-understand. So zizobaningi izinto, mhlawumpe omunye uzodideka athi hayi bekukhulunywa ngalokhu nje kuyamixwa, ukuthi lento imina engisuke ngihleli phansi ibuya yonke ithi le ingabafundisa abanye abantu noma ingamfundisa umuntu osengenile nongakangeni nosephumile futhi ngoba sonke siyadingana, umuntu osengenile, umuntu ongakangeni esidakamizweni nomuntu osephumile. So ngiyacela kakhulu ukuthi senze lokhu okujwayele ukwenziwa ey'nhlelweni, silakhe sikhomente ngezinto ezakhayo. Nawe uma unengane obonayo ukuthi le iseyidakamizweni, noma ingane kabhuti wakho noma isihlobo sakho noma ekamakhelwane-ke, ngoba sizama ukuvala umoya wokuthi ungasondeli even nakwakho noma esizukulwaneni sakho ngoba mhlampe wena u-right but ngeke ulazi ikusasa ley'ngane zakho. Angisho ukuthi zizongena but njengoba impilo iqhubeka siba nabantu esibalethe emhlabeni, ngeke sazi ukuthi mhla singekho bayokwenzakala njani. So sizama ukuvala nje yonke into, ngizama nje ukuvala yonke into ngomoya oqinile ukuthi kungangeni ngisho intuba ikhumbule ukuthi eyi yazi uma wakwayikhulekisa ingane yakamakhelwane, so la ekhaya azidlalele ngoba lokhu kwenza kamakhelwane, lokhu kwenza ingane nohlanga
ohlangabezana naye emgaqweni, nawe kuyobuya. uNkulunkulu uNkulunkulu ongawadli amandla omuntu. So ilokho nje guys, kakhulu Mhlaba wethu namaphethelo ukuthi nje nalo uhlelo olwethu sonke. Yonke into ezobe yenzeka la ingeyethu. Lolu hlelo akulona olwami, akulona olwamuntu, but uNkulunkulu olibekile ukuthi sizolekelelana, sizofundisana, sizobuyisana ithemba singabantu abansundu, ngoba impi enkulu ibhekene nabantu abasha kulesi sikhathi. uNkulunkulu anibiyele, anenzele kahle nonke, anibiyele egameni likaJesu Kristu. Amen.